ngingahlanzwa Thank you. kanina Igazi likaJesu lodwa ngingasinda kanina. Igazi likaJesu lodwa igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami. Igazi likaJesu lodwa nanteloku hlanzwa kwami. Igazi likaJesu lodwa nokuthethelelwa kwami. Igazi likaJesu lodwa igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami. Igazi likaJesu lodwa naso sihla ulosam. Igazi likaJesu lodwa akusikho kwenza kwami. Igazi likaJesu lodwa igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami. Igazi likaJesu lodwa nakho ukuthula kwami. Igazi likaJesu lodwa nakho ukulunga kwami. Igazi likaJesu lodwa igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami. Igazi likaJesu lodwa ngingahlanzwa kanina. Igazi likaJesu lodwa ngingasinda kanina. Igazi likaJesu lodwa igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe umthombo wodwa wami. Igazi likaJesu lodwa. Matthew 9 verse 22. Ngaphansi kwesihloko sithi indodakazi kaJairo ivuswa ekufeni. Ngizocala ku-21. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, uma ngingathinta nje ingubo yakhe ngizakusindiswa. uJesu ephenduka wambona wathi, yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Wasinda owesifazane. Kusukela kuleso sikhathi uJesu esefikile endlini yomphathi, ebona khona ababethi benitshingo nesixuku esixokozelayo. Lapha uJesu Kristu owayeshumayela phakathi kwabantu eshumayela, kwafika indaba yakhona amasila ngasemuva kwafika owesifazane owayegula enomopho
iminyaka esedlule nasezinyangeni nakodokotela esechithe imali yakhe angatholi ukusinda. Kodwa wathi ngalelo langa lelo uJesu makekhona kuleyo ndawo yakhona, wathi nje uma ngingabona isixuku akekho akakwazi ukuthi angamfinyelela. Wathi nje noma ngingathinta nje ingubo yakhe ngiza kusindiswa. Lo mama lokukholwa kwakhe abenako, wathemba ukuthi ngokumthinta nje ingubo yakhe noma ngasangibekanga izandla, ngokumthinta nje ngizawusinda. uJesu waphenduka wambona wathi, yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Wasinda owesifazane kusukela ngaleso sikhathi. uJesu kaningi yasho noma ebathandazela abantu kokunye uthi uyakholwa na ukuthi ungasinda, umuntu avume. Lapho kokunye athi ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngoba uma sisagula, uma siya kodokotela semakliniki, mangatholi injection nje ngizosinda, baze bakulayele nodokotela onganintshani nge-injection ukuthi umuntu akuhlabile uyaphola. So manje nalo nkosikazi lo wathi uma ngingamthinta nje umphetho wengubo yakhe ngizosinda esifeni sami. uJesu wambona wathi, ukukholwa kwakho kukusindisile. Kusho waphulukiswa ngaleso sikhathi, wasinda lo nkosikazi owehlushwa umopho iminyaka 12 years yonke ehlushwa umopho. Kepha nje ngezwi ngaphandle kokulokhuzana kokwenziwani, ngezwi uJesu amtshela ukuthi ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngoba ngempela uma sikholwa ukuthi nje uJesu njengoba afa esiphambanweni, afela izono zethu, afela bonke ubunzima nobulokhuzana bethu, masikholwa kuye sizosinda. Nanoma ukukholwa kunzima kulukhuni, ukubekezela into oyibona ukuthi le akusinto ukubekezela, kodwa manje fathi uyibekezelele ngoba ufuna ukukholwa. Okanye noma umntana egula, umuntu omunye egula, umbhekile, hey uyasho ukuthi nje lo muntu ngabe eyiswa kuphi uzophola. Njengabantu vele siyazi ukuthi nje mawuyisa kuphi, mawuphuza ini uzaphola. Manje lo wayese kuJesu uqobo lwakhe. uJesu abengenazo amakhathakhatha abanikeza wona, ubebanikeza amazwi. Okuyathi uyakholwa na? Ukukholwa kwakho kukusindisile. Uyathemba na? Ithemba lakho likusindisile. Uma uyithatha into unethemba, uzosindiswa, uzosizakala. Uma uyithatha into unokholwa, uzosizakala. Lapho uJesu wayisho khona kunkosikazi, waphiliza unkosikazi lo waselokhuzana. Wayesenomupho isikhathi eside. Amen. Amen. Cishe yawo ubuthongo. Yeah. Ubuthongo. Nako vele. Nakho ukujula kwami, igazi likaJesu lodwa, nakho ukulunga kwami, igazi likaJesu lodwa. Igugu elikimi lingenza ngibe mhlophe, umthombo wodwa wami, igazi likaJesu lodwa. Ngikahlanzwa nganina, igazi likaJesu lodwa. Ngingasinda kanina, igazi likaJesu lodwa. Igugu lelikimi lingenza ngibe mhlophe, umthombo wodwa wami,
igazi likaJesu lodwa. Sorry, angazi ukuthi uMateyu 9 ngiyamthatha ngoba naye ukhuluma ngegazi likaJesu lo nkosikazi lo lokuzala le ndawo le yale kuba eBhero 9. Hayi lobuthongo obungiphethe njengokuthi buphakathi emathanjeni ami lobuthongo obungiphethe. Manje awufuni ukurapha. Manje kuyafana ngikufara ukurapha awufuni ukurapha. eBhero 9 manje ngiyamanga ukuthi inkulumo yami la lokufunda lokungathinti igazi kanti lana kunegazi kuya negazi. Ngaphansi kwesiKristu ungumlamuleli wesivumelwano esisha ngegazi lakhe. Uthi uNtwana nethabanakele futhi nezitsha zonke zenkonzo wakufafaza kanjalo ngegazi. Yebo, cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho. Ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelela. Njalo kwakudingekile ukuba imifanekiso yokusezulwini ihlanzwe. Ngaloko kepha okusezulwini uqobo lwakho kuhlanzwe ngeminikelo emihle kunalena. Okusho ukuthi nje cishe zonke izinto nethabanakele ethi lokhu kuyigazi lesivumelwano aniyale ngaso uNkulunkulu. Futhi nethabanakele ngaso sikhathi igazi kwakuhlatshwa igazi lezimvu orole lamajuba ukuze kuhlanjululwe ngayo umuntu makawonile nomuntu eza kumpristi eza ngegazi lenikele ngamajuba amabili ukuthi uthole igazi lakhona bese liyamfafaza. Kuyo yonke into igazi belihamba phambili kuyilo elikhulumayo elenza wonke umsebenzi. Njengoba abantu besabambelele especially amaZulu asabambelele ukuthi ekuchithweni kwegazi lezilwane. Futhi kade besho noBuddha Skane noma ezohlaba isilwane wayengafuni ukuthi kuhlatshwe into enesiqi futhi nje ibe right, kube inkomo right, kube yilokuzana olimbuzi right engenasiqi. Mawuthola la eBhayibheli bebenikela ngezinto ezinjalo ezingenasiqi ngoba kwakukhomba igazi likaJesu ukuthi uJesu anganasiqi uphelele uright. So engisho ukuthi igazi kwesikhathi esiphambilini belisebenza kakhulu njengoba sinale ukuthi igazi lemihlatshelo yonke yakaJuda yayingeliqeda uvalo ingekulethu ukuthula ngoba kwakuyigazi kanti kodwa alizange lilethe ukuthula, alizange lilethe lutho kade beqhubeka nemisebenzi yabo. Kepha igazi likaJesu laphalala esiphambanweni yile ligeza izona elisigezayo ukuze namhlanje sikwazi ukukhuluma, sikwazi ukuqula nangesibindi, sikhulume nangesibindi ukuthi igazi likaJesu liyasihlanza ezonweni. Amen. Baba onamandla onke noyisenkosi sethu uJesu Kristu